bathi asifactor u5rs plus 25r minus 3s minus 15. Uma siyibuka kahle sihlaziya kahle le equation siyabona ukuthi awamaningi ayikho i-common factor e-common kuwo wonke lezi number, ayikho i-common factor common naku5 naku25 naku3 naku15. Kodwa mesibuka siyabona ukuthi ku5 naku25 sino 5r o-common, uyabona? Ku5 naku25 sino 5r o-common ebese kasinaye i-common factor kwenye indawo. Kodwa sifactorize sibone ukuthi sizophuma nani. Sine common factor la u5r ngishilo ngoba u5r times 5 u25r lo, yabona? Futhi u5r times s u25rs, yabona? So sithi 5r times s plus 5 ngoba 5 times 5 u25, yabo? Bese siyavala ama brackets ethu. Ebese ke sithi ola ku3s no negative 15 mobuka cishe ngakhohlwa yazi u3 uyi-common factor la, so singawafaka la ngaphandle kwama brackets ethu ngoba 3 times 5 u15, 3 times s 3s, yabona? So u3 common factor ethu ngala, so sithi minus 3 sivula ama brackets ethu sithi s plus 5 ngoba u-negative 15 lo, negative times positive negative plus 5. Yeah. Uma sibuka lana siyabona ngempela ukuthi u5 u-s plus 5 plus s ndefanayo i-common factor yethu la. Siyabona ukuthi kuzo zombili inhlangothi u-s plus 5 ukhona, ngakho singawukhipha u-s plus 5 ube la eceleni. Ebese ke siyabhala ke i-equation yethu ephelele eceleni kwa-s plus 5 times yonke into ngo-s plus 5 ngoba u-s plus 5 ungena kuyo yonke into la kule equation. Ngakho uma siqhubeka sizothi s plus 5 s plus 5. So sizothi s plus 5 sivale sithi times 5r minus 3. 5r sathe lo minus 3 sufake la bese ke siuphinde u-s plus 5 ngoba nango sinawo u-apply kuzo zonke lezi number la ngoba siya multiply. Uyabona ukuthi sesi factorizile ngokuyigroupa le equation. Uyabona ukuthi uma ufaka u-s plus 5 kuzo zombili lezi indawo sizophuma impela nale outcome esiqale ngayo kwaphela.